Iyanibingelela manazaleta amahle enkosini. Amen. Amen. Bantwana bakaNkulunkulu. Ngibongela umuntu wasejudiya. Loba ngibone ngathi ihlangane ninye yokuthi niyenza nenza thamsene. Amen. Ngibona-ke nepulpiti engiyona namhlanje inhle iyamkhulula kanti liyakudalisa impintsha. Ngishawa umoya kahle nani ngifuna umoya ongishaye kumele idiziye ezimhlophe. Ngibongela bonke abantu ebebambisene nabo kwenziwa yonke le misebenzi ekhona la ejudiya. Ngibona nezinto ziningi ngaphakathi zakhiwe ngithi inkosi izimbusisa. Amen. Inhlanhla esingenayo uManazaretha ithi angibonge baba mkhulu. Ngoba namhlanje lolu suku esihlangene ngalo la lubungazwa umhlaba wonke ngemisebenzi kababa mkhulu. Amen. Imabhida nje ngoba kudakubi indawo yokubeka unyawo le mabhida. Kwase kusho-ke ukuthi isabatha ukube bengelona isabatha uyodilika imabhida ube kuyofika thina. Amen. Ngiyibonga nje lento isayakhelwa baba mkhulu mhla eganisela ingonyama eyikhona ngalesi sikhathi endlonkulu ugogozondi akala ubuhlobo ungaphindanga abaphela. Amen. Shembe bathi la bevule khona kuphinde kuvale umuntu. Amen. La bevale khona kuphinde kuvule umuntu. Amen. Wabese ikhanisa-ke inkosazana yakhe ubaba mkhulu eyikanisela indlonkulu bahamba ubuhlobo baqhubeka wakhuthama baba mkhulu wangena umkhulilanga baqhubeka ubuhlobo bubuhle. Mina-ke bengihlala-ke nomdlokombane endlini siyixoxele sobabili. Wasengichazela ukuthi ngelinye ilanga wathi efika kumkhulilanga wasemkhulilanga wasemthatha esanda ukuhlala esihlalweni sobukhosi wayomngenisa eGetsemane eyomnika zonke imfanelo zokuthi abe umuntu lobe eholele isizwe iminyaka eminingi kangaka. Waqinisa baba mkhulu. Uthi ngathi bangena kuleyo rawo ndilowo bashawa uvalo. Uvalo futhi ulangishangalela aliphindanga laphinda uvalo lidlengana loliya. Wayesengene endaweni nobaba mkhulu enikezelwa amandla hola lesizwe sikaZulu. Loba kwenzekile nje ezakhothama emva kweminyaka eminingi asikho isilo sasahlala iminyaka emingaka. Uhambile-ke
isikhathi lesitela wasitela ukulilana bangena umkhulu inyanga yezulu baqhubeka uhlobo bakithi lendlunkulu babuhle hamba isikhathi wayesethi umkhulu inyanga yezulu yesinye isikhathi wasethi uma abefundisa ababili sekufanele ukuthi izweluwe ushabangu nomgobe izulu angazi into ayibaphathise yona yayini kodwa wathi ngokufe bayinikisile basitshelisile ukuthi sithunyiwe ukhulu inyanga yezulu ubani silethe nanti izwi lakho bayede basebeliletha-ke izwi kubayede uyaqhubeka njalo ubuhlobo bakithi besahlonipha-ke emanazareta kodwa ngibeniphanga esiporweni wasithele umkhulu inyanga yezulu wasengena ubaba uThixo qhubeka njalo ubuhlobo engathi ubaba mayefike elinda beyingaveli insuku ezimbili isilo singafikanga sizomhlabisa sinemukela simhlabisa saqhubeka isikhathi kubuhle ubuhlobo wasefika isikhathi la ubaba khona esefudumala wafudumala kakhulu baba bawuthimo thema isefudumele ubaba uthimo lamakhosazana sasesithanda isilo ukuzobona umnye wabo wasiza abantu ukuthi hayi usemanazareti kudumele asifika emzini wasehlini kwazoba khona lamanazareti ayiyamathatha asinqabele isilo ukuthi singene ngayo siyobona ubaba saze saphindile ngoba singambonanga ubaba isilo manje singasambonanga ubaba isilo futhi mali baba zafika insuku zokuthi babahambe emhlabeni wasehamba ubaba emhlabeni wasengena-ke endaweni kababa wasekufanele phela umndeni wakithi uhambe uyobika isilweni ukuthi njengoba ubaba uThimbo eseshintshe ibhanki sekungena indodana yakhe bathi bayaya wanzima kuningi ngokukhulu ngoba phela kuyihlazo kwenziwa yithina amanazareti wamnyama ezweni waphela ubuhlobo washo ukuthi la uvule thina boshe ngakube uvale umuntu amen amen kwamuntu wabakhuluma kabi ababeyikhulu ngaleso sikhathi bathi hayi wena ngeke umbone ubaba saphatheka kabuhlungu isilo sahamba singambonanga ubaba safika isikhathi ukuthi nathi siye esilweni phela siyokhuluma awusaphatho kaze ngaqala ngacela amakhosi logogo bala ekhaya ukuthi abaye esilweni
bayosicelela nje ushwele ubani noma ngabe isilo siyashaya ngoswazi omncane zanjwa ke lezi ndlela ayangizonga ngikwazi impela nje kodwa isilo sasazi ukuthi senzani ngoba sasibazi umhlobo wabona phakathi kwendlu kaShembe nendlunkulu ababethunyiwe ukuthi balalele lolu daba ababengalazi ukuthi kwakuthathwa abantu ababenolaka babengayifuni lendlu yakithi beqokwe yisilo ukuthi manje abake bakhulume lolu daba balethe silu right esilweni babekhuluma ngendlela yabo bebona kanti silo sibathuma ngobakhuluma la ndlela wahamba isikhathi sesibabona isilo cha angilona uhlobo olufanele ngolithumi lolu basikulanda umntwana uthulane lapho khona bangithuma ukhokho Masiya namakhosi umama bala ekhaya wathi mayifika umntwana uthulane akuzange kuphele amasonto amaningi banomntana enkosi wayeke abanike induduzo sivutha isilo wasasivutha sithi nina nangithuka nosekuncenga umntana enkosi kuncenga yibopho athi umntana enkosi cha mina ngisazokhuluma nesilo ngoba bayivele iNazaretha uNkulunkulu lo uDlamini waseswazini umntana enkosi kwani masefika welela ngaya siyalunga indaba sekhona umntwana Thulane base besishake ngalolu swazi salunga silungisayo bafika baqhubeka ukuhlobo ngoba mina lapha esilweni angayangena lapha umuzi uqhothe lapho ushiso ilanga mina mangifikile esilweni bengikutshemini siweminyango Kuba yedwa wayephuma ngene uthi akafiki nomntaka Mayisa ithi ngifika nje ephuleni iminyango engemukela engikhawula engifaka endlini Sangiyanga isikhathi befika namasiyane isilo esingobakashela fika ngishiphini nawe yonke indawo la kusuke khona sihlale kwemnandi namazinyane isilo kwabe isikhathi ke kwabe isikhathi baseyajika ke lo namhlanje usuwayeda esikhathini sethu nani wasekhona uDlokombani wathi mina baba manje ngiyabona wonke amabandla kodwa manje ngifuna ukukhetha inkosi la hlika kaNazaretha Basenhlangana noMdlokombani ngelinye ilanga base ngumthetho hayi kundodana imuzi wethu bethi kanje ngifuna ukukhetha inkosi la ayike ibandla onayo yilo leli lasebuhlini base ngiphendula uMdlokombani
vele semdala sekhulile kwezinto ethandwa inhliziyo yakhe. Inayo into efana nibhala phansi manazadayi lento nibhala ku Facebook. Ukuthi isaba obokuqala emhlabeni ukuthi kusukuma isilo sithi ngiyikhetha inkosi yasebuhleni. Uyabona ukuthi mayikhetha into isenhlizweni yakhe. Kangelila kuthiwa ufike ezinye elinye ibandla lizobakalisa behanjelwe indlovukazi. So wathi mase fayetha kukhulume kwase bakwathi ukuthi labo bantu bayini bathi uNazaretha ngiyabonga hawu bathi ngabona uNazaretha wabo abanye oluyisho babila kwakuyitoni inkozo leyo yabana kodweni kodwa isilo nesesigcwalisela namhlanje sathi ngiyabonga uNazaretha ngoba uNazaretha asemndeni yakhe asekudleni yakhe. Wasekhetha-ke inkosi yamaNazaretha wafisa nezinto eziningi efana bezimazi zenziwa. Mina-ke sekungijabulisa-ke lokho ukuthi silo ukhingi wonke athi ngiyikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Lifanele phela amaNazaretha ukuyigxeka. Into eyosuka lentweni ngisho iPhalamende alilutho la mina. Angiqamba bangabe ushemba wayethi akaze ngiyobe nayo iPhalamende uRamaphosa lo Ramaphosa wafika kimi. Izolo nje bathi umfundisi bephangelana bephuma bengena. Yazocela lento nina isimdakile ibuso sizindakile nini. Bayafika bona. Basayibona. Nansi sanubhici ngikho nizobona. Lento yenu uNazaretha ningakhohlwa isisekelo somhlaba. Uthi baba kuzophela zonke izinto emhlabeni. Into yosala kusala uNazaretha.
Ngiyacela abantwana kaNkulunkulu uba usenzonina zona zingene igcile ehlizweni zenu. Khona into ekuthiwa ukuzenzisa, ake siye ukuzenzisa amaNazaretha. Ake simthande ushembe ngeqiniso. Sikholwe futhi ngalo iqiniso. Angabi izingubo esigqokile ezimhlophe. Akumhlophe inhliziyo. Wabona zathi lizodelinye. Awuthi mawuzala esontweni. Mangathi abantu saphumula. Inkosi. Nosha umoya woswabile. Abantu mawuzala esontweni bakuphathisa. Ngoba nawe engasonto abaningi bayalazela ibandla. Bathi cela usibeke nathi.
Usiphathele unikele usicele shembe ngoba ushembe uphethe zonke izinto. Amen. Amen. Angasho abantu into embi. Bethi ngabizulu bonke abantu bayongena, mabele bayongena ayisonke sonke. Uma netizethe kumakhelwane. Uma netizethe nje uyikholo. Ungasho ukuthi baba oyena zathi unolaka lokubona ngafawula ushiye. Uthi noma kufanele usebenzise umoya opholile. Njengesithi unomoya kaNkulunkulu. Amen. Nakhona lesenithandane. Sefuthweni mayisefutheni umuntu ungamlimazi. Ngoba sazi isikhathi sokufa komuntu ningabashaya abantu. Ngoba isefika umuntu ngeke icala liyekunina amaphoyisa ozamina. Yanicela ke mina zare. Lapho yonke indawo la sifika khona nomhlangano. Yacela mawuni uyithola ukuthi uphoyisa. Ngashaya abantu. Ngoba abantu asibazi ukuthi uNkulunkulu lo wabapha lo mhlophe lo uthatha nini. Yokusuthwala ke manje icala. Wenzeka ngomunye unyaka. Sifika sivele emazweni. Sifike emndeni waseflini. Kanti abantu benza ubugebengu. Khona labaNazaretha lawaphuzayo. Lawa yinja. Aselushaya umunye sebedaliwe lapha. Mase sebemshaya waseyafa. Mayesefile anginike lutho njalo mina. Lishisa nje washisa nje 3 days efelangena umuntu isidumbu. Kaze ngezwe ngomunye ngithetha hayi kunesidumbu lapha phezulu. Ngoba ukudakwa thina ninganzenzi ke utshwala. Ukudakwa nakho sebethathe ngisho lesandla sakhe. Bathi ngosuku lesithathu ngitshela sengitshela omunye bethi kunesidumbu lapha phezulu. Ngithi ngase idumbu phezulu koze uthi sesihlale ey'nsuku ey'mbili. Base ngivele ngishayela amaphoyisa emshebhini ngoba phela nanti usiza. Base ngibuza omunye wathi bekhona eshawa. Ngathi mina usuzongisiza. Ayeza amaphoyisa wangu uyochazela amaphoyisa mina ngizongisiza umuzi kaNkulunkulu uthi ungablithi ngakhona imoshwari. Athi amaphoyisa efika athi bani sibani wathi uyena asethi asamba. Wasema lo wathatha isandla osidayisa. Akazi osidayisa kodwa ngiyacabanga. Phela umuntu akanawo amashinzelo. Futhi uthatha nje uyazi ukwenzani. Ingakho nje ngikhala ukuthi waNazaretha. Noma kuthiwa ingakho ngathi mina umuzi nomuzi awubhasojwa abashumayela hayi abafana abancane. Ngoba kaningi ngibakhiphe ejele. Sebeshaya abantu. Ngibonga ubuhle bomhlangano ongena. Isimukela ngentokozo nangenjabulo. Namhlanje ngiyabona lo buhle sobuya ngasemafithelweni. Konke kusahamba kahle. Angikho lapha ukuthi ngizongishumayeza.
kodwa ngizonivuselela ekhulwini nawo ngeke nishunyayezwe namakhono niyavuselelwa niyafundiswa ngoba phela ukukholwa ungavuselelwa kuyagqwala ngiyenzela ukuthi kube nokuzwana phakathi kwenu ngazo zonke izikhathi nihloniphane nithandane kodwa sifundisa yona leyo ukuthi thandanani nibe munye njengokufundiswa kwabamkhulu ningazenzeli-ke okwenu ngoba kuyenzeka umuntu azenzele okwakhe akube khona ukuhloniphana phakathi kweNazaretha nelinye ngifundela incwadi la Hebrew verse 10 verse 24 yanimema bafowethu
isihloko wesithini ngoNyazi. Wesithini madoda. Ulindele izilami yilo leli. Khula hlangalo mhlabathi. Wemanazareka lo msebenzi udle ngokudle namhlanje. Waqalwa yilo mfana lo la epulpit. Abantu besaba ukuthi isilo yisilo. Asengifika mina. Asengibeka ukuthi hayi khona noma kuthi izinto ziyafana. Singakuvela ukuphi izandla nenyawo. Ngathi kuyena umfowami Dlokombane. Iyakhuleka kahle ngalo mhlabathi. Iyakhuleka kahle ngalamabhusi. Bese saba abantu. Bayede. Bese ukuthi bayede kuvele kubayede. Uma isabi into wayivele yona oyisho. Shembe ikhuluma inkohlisi. Ayisho. Masiqaphelane. Ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle. Ukuze uvuswe uthando nemisebenzi emihle. Ugcina noma 27. Singabuyeli ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye. Singabuyeli ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye. Kepha masivuselelane. Kakhulu njengokuba ibona usuku lusondela. Siselelane kakhulu basibona usuku lusondela. Ngoba uma sona ngabomu. Emva ukwazi kweqiniso. Akusekho umnikelo ngezona. Emva ukwazi sisamukele ukwazi kweqiniso. Kepha akusekho umnikelo ngezona. Kepha kuphela kulindela okwesabekayo kwehlulelwa nomlilo oshisayo ungaqeda amaphilakazi. Kepha kuphela ukulindela okwesabekayo uhlulelwa nomlilo oshisayo ungaqeda amaphilakazi. Angabi khona ke amaphilakazi esibili. Asebenzele umphefumulo. Masenze umphefumulo. Kuba omkhulu osemukela ngenjabulo yakhe. Amen. Kodwa ke masingafika kanye okuthiwa wonke ovele esigubhini. Ngithi mangithi ngikhuluma into engiphilisa. Namhlanje nje into ayisho nje iseyiyo. Njengoba ngathi isilo lesa. Isilo ngisangempela ke namhlanje. Sasisemakhosini lapha. Kwamfundisi Manqele. Siyosuka khona siye bakangena. Seyishotile insuku sowenziwe amalungiselelo alomcimbi alomkhosi. Sekufika isigijimi.
isigijima yasingabe sisaya sokona umsebenzi uya njengoba sesiyawakha ngena sizobona lo msebenzi usuwenziwe umntwana waphinda ngena base ngisichazela mina sithi sisikhulu base ngisichazela mina ukuthi awume kancane ngisawona lezinye insizwa ngoba phela ngilona ibandla ngingedwa ngisawona insizwa izinto ezingilalise into zoyisho la awu zafika insizwa zamthatha zambhekisana isathi wena wakuphi wena ikona ngoma la ithina bakana ngoma ngathi senze amalungiselelo lo msebenzi usitshele ukuthi awuphele awushaya ngathi uyasuka la wasuka kwavela nowasaya wakhamela Kudu ngende ya mana zaleta. Shabana njoba ngithi siya enyokeni ngomhla 26 no 27. Ngenzela ukuthi nilungise isikhathi sisekhona sonke sikhona enyokeni. Amen. Amen. Kufanele ubayede lo khona manje. Athi mayicela usizo kuthina. Sihlehle ngoba emlandweni umlando woqophe ngami ekhetha inkosi yaseFrida kaNazaretha phambi kwenu fanele senze izinto ezinhle phambi kwabantu bakaNazaretha ukuze babone kuthina ukholo bese bekhetha nawo inkosi yasePhini. Amen. Benze ukubi phambi kwabantu. Bazosaba abantu. Futhi niphume nibashumayeza abantu. Ngoba iqiniso lithi wonke umhlaba uzophelelana. Amen. Nize ningavumi Sathane nikhiphe ngashembe. Ngoba nabona ukukhanya kuvele. Amen. Kabulandela umnyama ngeke umnyama lo landele wona ukukhanya lokho. Lo wena ifuthi umuntu. Amen. Usehlanze kakhulu. Esethi yena uyazi angakhohlwa ukuthi mhlawumbe ekhaya wethu uzokwenza nokuthi walethwa yena waphela silethwa ngendlela ezihlukahlukene la ekhaya omunye ulethwa ukugula usekuhlula inyanga ngokusha ngokugcina chathi inyanga iphuzise zishakereza umuntu abe banqeba kube inhlanga kuba nomoya esethwalwa elethwala besimthandazele avuke umuntu ahambe ebese ethi ngiyayikhetha inkosi yasePhini. Ayikhethiswa ukuthini uvukile kodwa uyikhethisa ukuthi uyibonile imisebenzi. Kade bemchatha yafana. Imphalazisa. Uyabona uma uphalazisa ungani uyiphalazela. Usaphuma ngishikhiziyo uma uphalazisa. Oyonto emnandi uphalaza. Lokhathwa nje. Oyonto emnandi uphalaza. Uza lapha sinukubasela namanzi hayi la uchaza. Ngathi maNazaretha nina nibabona abantu beza betheleka la. Bese niyahlehla nina. Usana wenza abantu ababona ukukhulilanga. Isibona kaniswelelele. Beshona udabini. Uthi umkhulu ngithe ukuthi ngiyasondela kona. Bahlehla.
ngalula isandla bahlehla bagcine sebevela ngemlomo naye umlomo yasitshela bagcina besithelo dalini Fanele manazana ngelo dalini zanalo kanyeni ukhanya kufikile yakhala intombazana isisukumile ebuhleni esineminyaka ingahambi ekwakuJulayi iphuma amakhosazana lapha esipholi ezokwehla gudla ithempeli ayicaweni sesikhala besikuphi samakhosazana nasi isikuphi samakhosazana siyaphilisa ayikho la ekhaya into engaphilisi yabona leyo ntombazana ithi yezwa kuba babili hayi bakubo bayicela apha eManazaretha ngoba lesiheni naso ngesikhathi ningaye kuba naso bayicela bathi ke siye nawe wethi soto mhlawumbe uzobuya ngasenje baseyihamba nayo basebeyishiye edokodweni abantu babekwazi uhamba asesisho isigubhu behle usisi laba abalekayo ithi le ntombazane ngase izosikhala kamnandi ngathi mayithi ngiyalolu inyawo zami ngazizoyiluleka kanti ngizama ukusukuma ngayizokusukumeka kanti ngizama unyathela konyatheleka ngaphumela emnyango nanguke lo wafike nakuye emnyango useyahamba ngathi umuntu makuhamba yeye wampela nanguke lo ofike naye sedukele umuntu sekhathazekile ufuna lo muntu ngoba umshenga kwazi kwami kanti umuntu useyibukela imgidi semuthatha bemletha kumina ke sezobonga uthi baba ngangiyowazonda eManazaretha inqena ngisho ukuthi iNazaretha into enjani yaba namhlanje sengiyiNazaretha kwayimina ngishisa bathela ekhaya iyaphilisa omunye ngishisanga bawuvulela isango lekhaya uyaphila omunye mayelethwe la ekhaya engakwazi bamba kunedanga ngena nje isangweni elisezantsi ehlini leli zitsha bese sikume sihambela uthi efika mina befike esezobonga umama ngelinye ilanga khona umama wafika lapha kuyisonto isonto lakhe lisonda ngesonto wafika ngesikhathi abantu bonke beyibika naye uyasho cha baba ngithe angize esontweni lakithi izoyibika inkinga zomuzi wami yaba ngibonile baba mhlangi mangingena esangweni ngizokwehla isisinde emahlombe ngabothi sengifike khona impela ngoba hayi into engekho lekhaya bangena nkosikazi ucela uba nonkosazi zomthola cela imoto uyayithola imisebenzi iyatholakala futhi ekhaya abaphelekela abantu abakhulume ulimo lokuthi usibalibala ngemphiwe ungakusho lokuthi awuphiwe uzophiwa wena abantu baphisa naye ngithandane eManazaretha ngalikhuluma ulimo olubaqambile umuntu athi uyahlenga kodwa bafika abangani bakho abantu awumphiwe thandanani nibe munye
seheleza kuya ukuzwana phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba akasosifundisana wona lokho. Mapita wenze konke okuhle unikele kodwa inhliziyo yakho mayimbi. Khona wakha ukho. Shembe. Iziyo ekholwayo. Inhliziyo ifihle umningi. Ngoba ingaphakathi. uNkulunkulu wayedala ngabo ifihla ngoba besayibona. Mayithanda ukuba bomvu nje siyithele ngamanzi kuba mhlophe. Manje iba bomvu ngaphakathi uhleke ngaphandle. Angifundela Galatia 5:14. Uyasa ngoba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini linye lokuthi ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini linye lokuthi othanda umakhelwane wakho njengokuba uthanda umakhelwane wakho njengokuba usuka ekhaya ube bajabule umakhelwane
Faz o parte kubalulekile ukubona inhliziyo enhle ukuyikholwa ungathi uyikholwa kodwa omakhelwane bebekhala ngawo nibange imngcele yebo yona yabanga umngcele futhi kuyafiwa uma kwanga umngcele uma uyikholwa engathi yena ungamupha noma ungamuphi ushiya lo mhlaba nina nafundiswa ukuphila ukuthi ukuphila kuyinto enjani yena lo muntu umanga naye emhlaba omngcele akafundiswanga le mfundiso sifundela kwesinye isikhathi uyathakatha uzokubulala ngokuthakatha kanti nani niyayiphatha kodwa ngithi angithi ngibinza ethu kodwa nifunda zonke iy'nsuku ezimali shembe sebuhlungu manje la awushayi hayi nje nisuke nithini manje kanti ngokuphelele bangasafuna okunye ukuhlanganisa hayi manazareta ingani uhamba kosinqaba phela abenzi ukwenza umhlolo nabahamba abantu sake saya ngale ngakamjado kuphi lapho elesimo sahamba iy'nsizwa lezi ziyocatha ngolwandle ulwandle lakacatha yena omunye babone ngasasukuma ulwandle kubo makakazi phakathi esikuke babaleka sebeyomthwala ke lo muntu sebebletha kumina ngithi mina ngizange ngitshele ngase nimcatha manje awusoyiselemletha la kumina thatha nawo amanzi akusiwa nifeni imfuza agcwalisisa phume lonke lo lwandle egcwalisisa wasewaphuza la manzi ngowaphuzisile amkhipha waseyaphila lani khona abantwana bakaNkulunkulu fanele nazi ngokuphelele loyiphumela nina njengoba nixosha ubungcwele ubungcwele vele bemxosha omunye umuntu kodwa umhlaba wonke uyaphangelana ufuna ukungena la nina nifuna ukuphuma ayikho enginqaba ngaphandle kwale akuyona inqaba yokucasha inqaba yokukholwa fumanike amanazatha walanda abantu bafuna bonke abantu la
ngokudayisa imbuzi abadayisa inkomo abanye imoto zabo zasathatha ngoba yazi phela khona ukusindiswa. Niyazi ukuthi khona ukuphila la. Into le emhlabeni ngenawo ushebe ayinasisekelo kodwa into enoshebe phakathi nesisekelo. Ayidwa sibone isilo manje sesifile ngokusemthethweni ngoba sathi ngiyayikhetha inkosi yasephini kamana sinoshebe. But la bevule khona kuphinde kuvale umuntu. Amathanazela nje wenza ukuthanda kwakho hayi ukukhathala. Ngoba konke okukhona emhlabeni kungowashebe. Ngifisa mina amanazareta sengiphetha. Engathi ngaba nothando lokuthandana ninodwa kungabi khona into zonke elizondelinye. Angazi noma nibone lisenonqobile umhlaba. Phela mana nina senonqobile umhlaba bonke abantu bezala. Osopolitiki bezala. Abefundisi bezala. Nabaphatha amadosha bezala. Izangoma zizala. Mina ngiphumula ngiye komunye umuntu ngiyosho ibandla lami liyacikizela. Kodwa bonke beza kumina bazothi manje baba abashumayeza babale. Shumayela kanjani? Bese ngithi inkosi ngibosisa. Wonke umuntu ofika la ufika athola isibusiso. Ngiyakubuza phela mina mawuthi umsebenzi wakho awuhambi kahle wani. Mhlawumbe umsebenzi wakho ukubulala mina. Noma isibusiso bese ngiyahamba. Hayi mina manje ngayitha akhohlwane ngiyizwa ngomuntu. Ayiphelele. Ngathi nongekho ngadlaleka lenkonzo. Into eyodwa efana yazi. Niyibone futhi. Seneyikona. Ushembe into enjani? Yazi ushembe into enjani? Into njengami. Okuthize ukuthi baphela inyanga ezintathu ubusubuye uthi baba into engicelile ngitholile ngiyabonga. Awelo uthi shembe usho isidilo sikaSawuli. Wacela ucela ukube ngiyona namuntu.
kuhle phela ubawushe umnandi ngabe kumnandi ukwala kimi ngoba laba uliyana ihlala la endini inebhembodi noma beliyashisa ihlala la endini ishiso yelanga mina Lethe uthando. inkosi kusesemzini